Matthew 11 verse 1 ngokukaMateyu 11. Kwathi ukuba uJesu aqede ukuyala abafundi bakhe abayi12, wamuka lapho ukuyofundisa nokushumayela emizini yabo. Kwathi-ke uJohane esetolongweni ezwile ngemisebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe, wathi kuye, "Wena unguye ozayo, noma sobheka omunye na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Hambani nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo nenikubonayo, ukuthi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithuli ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ungayikukhubeka ngami, kepha sebemuka laba." UJesu waqala ukukhuluma ezixukwini ngoJohane wathi, "Naphuma naye ehlane ukuyobonani na? Umhlanga ontengantengayo ngumoya na? Kanti naphuma ukuyobonana na? Umuntu owembethe ezinothonotho na? Bhekani, abembethe ezinothonotho bazindlini zamakhosi, kodwa naphumelani na ukuba ona umprofethi na? Yebo, ngithi kini, odlula umprofethi nguye okulotshwe ngaye ukuthi, 'Bheka, ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho, esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho.' Ngiqinisile ngithi kini, kwabazelwe ngabesifazane akuvelanga omkhulu kunoJohane uMbhapathizi, kepha omncane ebusweni wezulu mkhulu kunaye. Kepha kusukela emihleni kaJohane uMbhapathizi kuze kube manje umbuso wezulu uyafuzulwa, nabafuzulayo bayawuphwanga, ngokuba abaprofethi bonke nomthetho babaprofethi kwaze kwafika uJohane. Uma nivuma ukukwamukela lo ungu-Eliya obezakufika, onezindlebe makezwe. Kepha lesi sizukulwane ngiyakusifanisa nani na? Sifana nabantwana abahlezi ezigcawini bememeza, abanye bethi, 'Sinibethele imitshingo, anisinanga, selilisela, anikhalanga.' Ngokuba uJohane wafika engadli engaphuzi, bathi unedimoni. Indodana yomuntu yafika idla iphuza, bathi, Bhekani, umuntu oyisiminzi nesiphuzi, umhlobo wabathelisi nowezoni. Kodwa ukuhlakanipha kuvunyiwe ngabantwana bakho." Wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo iningi lemisebenzi yakhe yamandla, ngokuba ingaphendukanga. Wathi, "Maye kuwe Korazini! Maye kuwe Bhethsayida! Ngokuba uma kwakwenziwa eThaya naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini, ngakuba kade yaphenduka ngesaka nangomlotha. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo iThire neSidoni ngosuku lokwahlulelwa kunani. Nawe Kapenawume, uyakuphakanyiselwa ezulwini na? Uyakwehliselwa eHadesi. Ngokuba uma yayenziwe eSodoma imisebenzi yamandla eyenziwe kuwe, ngabe likhona namandla. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo izwe laseSodoma ngosuku lokwahlulelwa kunakuwe." Ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi, "Ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabakuqonda kwambuleka izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba. Akekho owazi iNdodana kuphela uYise. Akekho futhi owazi uYise kuphela iNdodana, nalowo iNdodana ethanda ukwamambulela yena. Zanini kimi, nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Bhekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngokuba ijoka lami lihle, nomthwalo wami ulula."